Ngibabingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu. Ngiyathanda kakhulu ukuthi sisase kule nkonzo noma sesiphakathi nayo inkonzo yomkhuleko sikuyo leka 21 days. Kunamazwi la enginawo baphiko okhulumayo khona la kaNyamazane baba omthanda uNkulunkulu ongumntwana kaNkulunkulu. Kunamazwi la engiwathanda kakhulu akhuluma ngenye indoda Testamenteni Elisha incwadi yezenzo chapter 10 inamavesi nje ambalwa uverse 1 ngicabanga no2 singamfunda uma isikhathi sethu singeke sasishaya. Afundeka kanje: kwakukhona indoda ethile eKesariya, igama layo kunguKhoneliyo, induna yekhulu yebutho okuthiwa elase-Ithali. Wayengumuntu okholwayo nomesabayo uNkulunkulu kanye nendlu yakhe yonke. Wayabela abantu abampofu izipho eziningi, ekhuleka kuNkulunkulu engaphezi. Haleluya. Sifunda la ngale ndoda okungiKhoneliyo, indoda eyayinomkhuba endabeni yokukholwa. Lithi izwi lenkosi yayikhuleka njalo ingaphezi. Kunezinto engizithandayo la ngale ndoda ukuthi yayiphila esigodini saseKesariya. Kesariya yayibuswa indoda enolaka, indoda eyahlangabezana nezinkingo uHerodi. Haleluya. Ngelinye ilanga lichizwi likaNkulunkulu unkosikazi wakhe wahlukana nale ndoda waya kumfowabo. Lo mama wathathwa umfowabo Herodi. Le ndawo le ile ndawo la lo mama owaqela ikhanda likaJohane, owatshela untombazane wakhe wathi qela ikhanda likaJohane. Phila esikhathini la ivangeli lisenkingeni, dinga abantu abazokhuleka, abazobheka isimo esikhona kuleyo ndawo yaseKesariya. Lelo mama uHerodiya, umama onolaka, umama owavuthulaka ngentshumayelo kaJohane, waze waqela nekhanda likaJohane. Waphila lo mama endaweni engalungile ngoba kwakunendoda elithi izwi likaNkulunkulu. Le ndoda uKhoneliyo yayazana noNkulunkulu, impilo yayo yonke yayikhuleka ingaphezi kuNkulunkulu. Sisekhona kule nkonzo yomkhuleko, kuningi okwenzeka ngaphandle. Bayabanjwa abaphethe ivangeli, bayabulawa abanye bayaboshwa ngenxa yevangeli. Kodwa namhlanje sizokhuleka kule nkonzo ka-21 days ukuthi bazalwane, noma ngabe isimo siphambene nathi, isimo siphambene nentando kaNkulunkulu, kodwa kuleyo ndawo uNkulunkulu akubeke kuyo ungavela njengoKhoneliyo. Uthi noma isimo sale ndawo sibheda, kodwa wena wazana noNkulunkulu ngomkhuleko ongaphezi. Ngizosho njalo namhlanje ukuthi baphi abazokhuleka bangaphezi kuzo zonke izimo ezikhona ezimelene nebandla, ezimelene nabantu abaphethe umlezo wasezulwini. Kuleyo ndawo yaseKesariya yayikhona indoda eyayazana noNkulunkulu, eyikhuleka njalo ingaphezi. Sikulo mkhuleko wokukhuleka njalo singaphezi. Nkosi yami usinibusise kuso sonke isimo abantu abahlangabezana naso. Badinga abantu abaziyo ukuthi ngomkhuleko ibopho ziyagashuluka, impilo iyashintsha. Nakuwe mntakababa ekhaya, angazi ukuthi yini ekubambile. Kungenzeka uphile esigodini sikaHerodiya, phile esigodini sikaHerodi, la ikhanda
likaJohane latholakala lifeni. Kodwa namhlanje uNkulunkulu uyangayiphendula imikhuleko yakho. Iyavela impendulo kuthiwa khona liyo imikhuleko yakho izwakala imikhuleko yethu bazalwane. Uma sizokuma singeke sapheza ngokukhuleka. Hayi Nkosi yomusa inibusise, ikubusise nawe awuzwile lo mlayezo kuleyo ndawo uphila kuyo. Kungenzeka kuhambeki, kodwa yazi lokhu ukuthi ayikho into engawuvimba umkhuleko unamandla wabonakala uKhoneliya kuleyo ndawo. Sizokhuleka. Ngiyabonga Baba, ngiyabonga Somandla, ngiyabonga Emini, izwi lakho liyaphila. Bonke uNkulunkulu wami abakhuleka kuwe balinde ikhona impendulo. Emini siza naloya ey'nkingeni abhekene nazo. Siyabonga Baba, sisekhona kule nkonzo yomkhuleko, zikhona iy'mpendulo ezizovela. Yavela impendulo kuKhoneliya kuleyo ndawo, indawo yaseKesariya, indawo yolaka, indawo kankosikazi kaHerodi.